wahlukana ngomphefumulo womuntu ongenayo uJesu. Ngoba zimbili izindlela, kunendlela ekuphileni, kunendlela ekufeni. Ekufeni sesihogweni, nakhona kuney'nhlupho engabulalela mntaka baba. Ungafi esihogweni, uNkulunkulu ekumema ukuthi umusa wakho usafunyanwa. Ngoba uyoma wedwa phambi kwenkosi. Bangasekho abangani bakho, njengoba zingasekho ihlobo. Bangasekho abantwana bakho nabantu abathembayo othembele kubona. Uyayimela wedwa, ubani nobani uyayimela yena phambi kwesihlalo sokwahlulelwa. Abancane, abadala, abanodumo, abangenalo udumo, umuntu nomuntu uyayimela yena phambi kwesihlalo sokwahlulelwa. Lalela mntaka baba, ungadlali ngomusa, ungadlali ngethuba, umusa funyanwa. Lalela, luyeza usuku lokukhipha komphefumulo wakho. Uyayikhithaphi kunaphakade yakho lapho lukufikela usuku lobubi? Uyayikhithaphi kunaphakade yakho lapho lukufikela wedwa embhedeni esibhedlela, endleleni uhamba, abanye bafikele emgwaqeni, abanye bafikela noma yinini? Uyayikhithaphi kunaphakade yakho na? Uyophelelaphi? Uyophelelaphi namuntu ongumfuna uNkulunkulu ey'nsukwini ezimbi kangaka? Umhlaba noma ubheke uyabona umubi kanjani. Umhlaba abantu baphela unembeza, banenhliziyo encane, abasakusaba ukubulala, abasasaba ukwenza into ebuhlungu ngoba awusekho unembeza. Lalela mntaka baba, nangu umlamuleli okwazi ukubuyisa unembeza kumuntu osuke esufile. Kungenzeka mntaka baba emphakathini ohlala kuwona abasakufuni, abasakudingi ngenxa yemisebenzi yakhe emibi obuyenza khona. Kodwa mina ngithi namhlanje ukhona umlamuleli phakathi kwabantu noNkulunkulu, umuntu uKristu Jesu. Lungisa indaba yakho noNkulunkulu. Sesishilo isilenkosi ukuthi mfuneni esafunyanwa, mfuneni esatholakala. Kungenzeka uba izidakamizwa nawo usafuna ukuyibhema, usufuna ukuyeka, kodwa kusayekeki. Lalela mntaka baba, ukhona umayekisa, ukhona uJesu Kristu, likhona idwala phakade. Kungenzeka ntombazane yami awusenasimilo, ugijima nabafana ngisho ungasafuni, uyabashintshashintsha, ubashintshashintsha ngamagama. Lalela mntaka baba, lisekhona ithuba. Lalela nsizwa yakithi, kungenzeka uzimba wakho wehla njalo, awusenasimilo, kodwa ukhona umayekisa. Mina ngitshela ngempilo yami, emzimbeni wami kunenhlanga zey'ntombi. Intombi angiyishele amasokisi, ngangidala umzimba wonke, kodwa lalela uJesu Kristu wafika empilweni yami, wayishintsha impilo yami, nawe ngayishintshe yakho. Haleluya. Nisibone imizimba egcwele amathathuzi ubhalile emzimbeni. Siyabhala ngoba singamazi uNkulunkulu, singamesaba uNkulunkulu, sithi siyahloba ukuhloba lelizwe. Kodwa uNkulunkulu esefikile empilweni yami, wangeza ngabona ukuthi amathathuzi engangisize ngalutho. Sibhebile emzimbeni sibona nje, masagumula sembhalo emzimbeni esihamba nayo, sibembhalo emibi eseGibhithe.